Wavele wahamba mngani wami, my confidence, my heroine, my shield during battles, my prayer warrior. Ngathi ngibuyele emakhaya eNkandla ngiqala i-university ngizwe isimemo sakho kubantu abasha bomgengane. Ngaba abanye abafika ngiqala ngqa ukukhuluma kwi-microphone yomsakazo. Wangibamba ngesandla waphinda wangidedela. Ngabe upresident womengameli sahamba iy'ndawo ngaleya Hyundai Accent pink iyinhle siyokhuluma nentsha ey'koleni nasemasontweni. Wangethula kumama Fikile Magubane ngaba ingxenye yama-Dolphin Hypengethwa ngathola ithuba lokuqeqesha kwi-literal thinking. Umama Fikile Magubane emenywe uThomas Farrell owayeyi-CEO ye-Edward de Bono Foundation elethwe uThemkosi Ngcobo osakwi-South African Youth Commission eseyaba i-NYDA namhlanje. Awugcinanga lapho wangethula kuMamfikile Nxedlane wevunula School of Fashion benobaba Ike Nxedlane ongasekho naye. Nowangemukela to Babaland mhla ngishada. Uthe uyeka okhozini uyoqala i-P4 wavula i-ofisi le-ZM Communications eyagcina sekuyi-Miria PR and Event. Ngaba ukuqala ukuba kule ofisi elalilincane eThekwini Business Development Centre osekuyi-SEDA eThekwini manje. Kodwa laliphethe izinto ezinkulu yakhula iMira yenza imisebenzi emikhulu neyaba eyokuqala ukusingatha umbukiso wamabhizinisi womkhandlu weTheku ubizwa nge-Small Business Fair esekhona nanamhlanje neminye eyalandela lapho. Ngoba ubungowesifazane ongalali uhlala ucabanga izinto ezintsha waguqula umbono womgengane wawukhulisa wawubiza nge-Future Leaders kwaqeqeshwa intsha ezinkulungwane kwacaca ukuthi sekufanele ukuthi sikubize ngo-coach and mentor kithina ngoba wawuhamba ibanga elide usiqeqesha usifukula ngolwazi. Usuku owakhombisa ngalo ukuthi awumile mhla usimema uzositshela ngombono we-Crown Gospel Awards lapho kwaqubuka uhlevane kuthina sasiyintsha emangazwa ubuhlakane bakho sibe sijabuliswa ukuthi yonke lento yenzeka siyikhona futhi sijuba ukuthi usijuba ukuthi mhla sizodweba umkhombandlela e-ICC. Inesithombe esicace bha uSibongiseni esimazi ngoMageza osenendawo yokudla ebizwa nge-Mushroom laphaya eMhlanga. Nowayeyinjini futhi yena ukuzwa kunathi sonke sekuziwa kwi-paperwork yemicabango yakho. Benosokhela nabanye okungaphela indawo ngibabala. Kwasho ukuthi isikhulumile indlovukazi wasekumele sonke silungiselele ukuthi umkhosi wama-Crown Gospel ozokwenzeka kule ICC esasikuyo sizoprofetha phezu kwayo sisayikhomba njengephupho mhla yethulwa ngokusemthethweni kubantu base-South Africa. Angisoze ngalulibala usuku abadumisi gospel artists becula ngokuhlanganyela ingoma ethi The Holy Spirit Must Come Down and Africa Will Be Saved. Nanamhlanje kuvuka umunyu uma like lahlatshelelwa leli culo and ngibabaza indlela owawungithemba ngayo kanye nesigungu sakho mhla ningijuba ukuba usekela wesihlalo wekomidi lama-Crown nowayenikwe ngaleso sikhathi umsebenzi wokuba uspokesperson esihola kanye nezingwazi uDudu Lady D Khoza nanamhlanje okungaphela iphepha ngibabala kuze kuyofika okaleni naye osesenkosini. Umshikashika ulokhu ungamile kwazalwa inkundla yokwabelana ngolwazi emculweni wokholo iziko elalandulela umkhosi omkhulu wama-Crown. Kwazalwa inkonzo enkulu kuyo esike sabona izingwazi zaphesheya zomculo wokholo lowo u-ayihlome osanamandla namanje. Awugcinanga lapho Uvule inkundla yokukhuthaza amantombazane owanika ulwazi udweba isithombe esihle ngekusasa lawo. Uwakhumbuza ngamandla uthi qhakaza girl. Mina ngingabhala incwadi ngawe njengoba nawe wazibhala iy'ncwadi phambi kwethu. Ngikhumbula mhla ngiyoqala ukwethula uhlelo lwendumiso emsakazweni uKhozi FM. Wanginika izibusiso wathi angihambe ngiyohlala kwisitulo owahlala kuso. Wathi ngikhule kuso ngingami, wathi kimi uyaziqhenya ngami ukuthi ngisewumfundi. Ngangimenywa kulolu hlelo kodwa namhlanje seluzoshayelwa yimina. Kanti umhlaba ungijikele. Ngaphuma kuleso sihlalo kwabuyela wena usuthi ake siye eShilo. Namhlanje iShilo, namhlanje usishiye siseShilo, kubuhlungu. Kodwa amazwi akho ayasiduduza. Sikhumbula eShilo. Kuvuke owawukusho njalo ngesonto nakuba thina sasingaqali ukukuzwa. Ukuthi akuyiwe eShilo ngoba kukuhle noma kujatshulwe kodwa noma kunzima kukhalwa sonke siyakhuphukela eShilo. Lala ntombi kaMaHarris, ingcaba isele nathi. Usifundisile wasivulela iminyango. Lala uphumule.